mzukulu wami. Gogo. Awusho. Konje unothando. Uthazivakashela nini la ekhaya? Angazi gogo. Kodwa uhlezi ethi ubhizi matasatasa. Hawu. Hayi phela ngiyamkhumbula. Ngikhumbula nje ukukhuthala kwakhe. Ukuba ukhona. Ngabe uyehlwenyuka nje la endlini. Uyaphithizela. Hayi umama wakho. Abazali bakhe hayi cha bazali. Ngiyababongela abazali bakhe. Hayi mntanami. Sengiyamkhumbula mina umama wakho manje. Hayi gogo ngithi nami gogo ngikhuthele mfuzo umama. Hawu kuphi khona wena uyivile nje. Phela wena ufuza uyihlo wangamshiya. Webe sakhuluma sodwa nje la endlini. Kwangathi awukho nje. Kwenze njani mntanami? Hawu. We mama sengimonile ngokuthula kwami. Ngoba phela na mama ngibona le nkulumo yena nikhuluma ngathi ayingidingi nje inkulumo yenu nobabili le. Ayabonga mfana wami. Awuphuma kancane odlala lapha eminyango. Safuna ukukhuluma noyihlo. Gogo. Hawu mama. Mama sekwenze njani manje? Yini lengaka sefanele sikhulume kodwa ekuseni kangaka? Mntana, sengiqala ukuphatheka kabi manje. Njengoba ubona ngikhiphela ingane eminyango njengoba ngifuna ukukhuluma naye. Uyabona nje mntanami ukuthi ilanga seliyashona manje. Hayi mama. Usuqalile ngalezi inkulumo zakhe. Kusinanga kodwa mama yini? Ilanga lishona kuphi manje ilanga? Ngiyabona phela mntanami mina ngiyakhula. Uyafuneka umuntu ozongilekelela la ekhaya. Ngikhuluma ngendaba kaMama Ayabonga ukuthi kufuneka abuye pheleze la ekhaya ukuze nami ngizothola umelekeleli. Kodwa mama bengisakhuluma nje ngale ndaba. Ukuthi mina njengoba ngihleli la mangabe sekulunga izinto sekufika isikhathi kokwenzeka lokho mama. Yazi ngeke ngasola mama mangabe ukhipho Ayabonga. Lenda ngithandi mama yazi unakho ukuyenza lento ukuthi ukhulume phambi kwakho Ayabonga. Ukhuluma indaba kaMama wakhe. Awazi kwenzakalani mama. Yikho nje ngimkhiphela eminyango. Ngoba ngifuna sikhulume kahle le ndaba nami siqala ngophatha kabi. Ngiyamdinga lo makoti ukuthi abuye la ekhaya. Mama yazi njengoba nami nje ngingafuni ukukhuluma ngabe nikhuluma le ndaba yo lokuzana ukhuluma indaba nothando. Kokuqala mama kade ngakukhuza lithi mama ngicela mawuyiyeke lento lokukhuluma ngonothando phambi kwengane. Ngiyazi uma wengane kodwa ngithanda ukukhuluma ngaye kanje. Ngoba manje ukhanda nengane manje yazi mama ubukwazi bokulengane mama bengisuke ngihambile naye inokungibuza ngoma wayo manje. Kodwa yabona mntanami sengikhulile manje. Sengidala ngiyamdinga umuntu mntana. Mama yabona yazi mama ngaso sonke isikhathi ilento ubona sethi mangabe nginawe ungathanda ukukhuluma akho kanti uthi mama kwesithola into esingakhuluma ngayo. Uma sekufika isikhathi uyomthola imali kwaze nayo lokhu ungixesha njalo ungixesha ngolokuzana ngonothando. Ayi mama ingeke. Yazi mina noma mama ngathi ngiyathanda ukukhuluma nawe. Ayi ngisuke ukugeza ayi. Angisazi ke mina. Hayi. Ngiyazi indaba yalengane. Ingane engathi ayingicabangela ayibona nje ukuthi sengigudule. Athi kufanele ukuthi ngabe ngizomthola. Hawu. Yebo makoti ninjani? Hey siyaphila nathi. Kodwa akukho kuphila ukutheni siyanikhumbula. Nicabanga ukuvela nini ngalana izosibona? Awu. Hayibo siyakukhumbula no Ayabonga bo uyakukhumbula. Hey wekhotha. Ke ngikutshele phela. Hey ubheki phela naye. Uyathanda ukuthi ufike la ekhaya uyakukhumbula. Ubona nje akasakwazi ngisho ukwenzani ngaphandle kwakho. Kufuneka ukuvele mntanami la ekhaya sisazana ngempela. Awungajabula mntanami. Awu. Hayi angikwazi mina lokho. Awu. Hayi kwakumbi ke mntanami. Uyaphela ke kodwa mama.
Awaphile bo umkhozi wami. Hayi. Kulungile ke ntombi. Ngiyabonga ukuzizwa lakho nje kukodwa kuyangithokozisa. Hayi sekuye sibonane ke mntana. Pada mpanisi sunjani depan ujabulile ngakutshena kodwa ke manje khona ngizomele yeso sengizohamba ke ngiyobukela ibhola njengamanje yeso sesile paki kumnanda ngithi ngokushiya nogogo ngasingeni ngiyajabula yazi hamba lapha kodwa manje uzuqale nini ukuzwana namantombazana uvuka zona kanjani nalengane bodlela nayo baba belidlala nje. Bezidlala ukuthi phela mina ngiyakwazi ukuthanda nozwana nabantu kodwa ngijabulisa mfana mkhombisa ukuthi uyakhula lokho yeso uyajabula baba ngifuna usiza ngento eyodwa ke ungithembise ukuthi uzophasa esikoleni yeso Yebo. ya uma ngabe uphasa esikoleni wazi mina nawe nje ngama weekend siyakuphi Ebhani. yazi ngifuna ngitsheleni yabona next week nge weekend ezayo bagela nje siyabuyele baba yeso siyabuyele baba futhi uphinde udlale futhi nalengane bodlala nawe yeso Yebo. ya kusazoba mnandi asingene sibone ugogo wakho inkosi yami ya ngijabula mfana hamba ke manje uyophumula mfana kusile kusasa Webheki. awu mama Umthatha wakho wena awungitshele kahle. Lokhu kwakho kuyasebenza. hayi mama yini Noma sekudansa papa nje. yabona ke mama yini manje usukhuluma kanje manje ngiphambi kwengane lana Webheki. Yini lengiso ngokoti? yabona ukoti ngubani manje yabona Ngisho uma wengane unothando. ma yazi uthini ma ngaphambi kokuthi uzoyisha angithandi lokukhuluma ngami ngiyafika nje manje ngibuya nengane indaba ukhuluma kanje mama Hey, uma kodwa ungitshela ukuthi nina nihlukene. Kanjani? Le ntombazane elunge kangaka mntanami. hambe kamereni angazi ukuthi umbuza ngena hambe kamereni Uyayilahla wena. Intombazane elunge kanje. Ngoba phela mina ngiyamdinga umuntu mina ozongilekelela la ekhaya. ma kodwa mangazi uzongitshela ukuthi ngithanda indlela yokukhuluma ngami ngakhona angithandi lokukhuluma ngakho ngimdala mangimngaka njengamanje ngibuya nengane yami uthi ingane mama ayingizwa kanjani ukuthi sekohlanya manje ukhuluma nami kanje yini kodwa mama yini engake ngiyenzile Webheki, angifuni nakuyizwa nje mina lento angifuni nakuyizwa. ukoti umuntu okhuluma ngayo uba ukoti okhuluma ngayo Ngikhuluma ngoma wengane, uma ayabonga. ukoti mani ngokuthi ngisinengane ukuthi sinengane sokumakoti kumina mama angiyizwa angithandi into yakho mama angithandi Wena kahle usungazoyilahla nje intombazane elunge kangaka. Uyabona ithatha intombazane elunge njengale. wema yazi wena igazi lami uyenza kanjani into ungahambe uyongihleba namantombazane ukuthi ngizele ke sokushona fanele ngithathe iside lakhe ma Mina mntanami ngikufunela okuhle kodwa ilunge kabi le ntombazane ifanele ukuba umakoti wala ekhaya. ma yazi ngiyaphoxeka Futhi ngifuna yona ukuthi ibuye izongilekelela la ekhaya ingisize. wema senhleba ngama ngingekho senhleba ngami Akukho kuhleba la mntanami. Wena uyozungitshela nini ukuthi kanti le ntombazane usuyilahlile? wema akwanele kuwena ukuthi mangabe sihleli lapha phansi ukhuluma ngale ngane akukhombisa ukuthi shuthi mina ngifuna ukuphinde ngikhuluma ngomama ayabonga okwanele ukuthi nansi ingane yami ngiyayikhulisa akwanele ukuthi uyangibona ngikhulisile ngiyindoda ngiyakwazi ukunakela nansi ingane yami khona
Nansi ingane yami ikhona. Awazi lutho. Ingane idinga abazali ababili. Ingane iyahlukumezeka ngalento yokuthi ibe nomzalo oyedwa. Iyamdinga unina lengane. Wema. Ozoyinakekela. Mawami. Azimani ngiphatha kahle ngoba awubazi uhlungu. Awuzazi lendlule kuzona. Awuzazi izinto uma ngayabonga ngidlulisela kodwa ngiyangiphiki unginikezele ingane nani siyayibona. Kodwa ngiphiki ukuthi yebo ubile umuntu khona uyamthanda kodwa usho lokho inhliziyo mayiphakele. Inhliziyo iyaphakela. Mina ngithanda ukwazi ukungihleba naye manje. Angizwa nje kahle. Hayi bese ngithembile. Hayi ma. Hayi. Ma ngiyacela ngomoya ngayo yonke inhlonipho ekhona emhlabeni. Ma ngiyahlonipha uma wami ongizala wangikhulisa. Nombaba sedlule emhlabeni ubile khona wangikhulisa kodwa manje lesowenza ngayo ma ngithanda. Ingane yami uzongithatha kanjani uma ngithatha ngikhuphula. Obviously khona esayikhulumile kwena. Mina manje bangitshela njengamanje. Mina uma kufika isikhathi esikahle uzongithola umakoti. Ngicela ukuze lokho. Le ndaba kama-album ngifuni uphinde ngizwe. Uyakhupha umoya wami. Hayibo. Umakoti uyadingeka. Ilanga liyashona ngiyakutshela mntanami. Ngiyamdinga umakoti ukuthi afike azongilekelela la ekhaya. Uyangibona ukuthi seguge kanjani? Uyangibona? Nangoku usuqaleleke manje. Indaba yakho ingena kuphi? Aqali nje ngami ukuthi ingane bahlukana abazali bengane ingane ikhulu. Aqali nje ngami. Hayibo. Msindisi. Ngiyalengwa yini? Akwabe uyangizwisa Nkosi. Injani kanti lengane? Aqali ngawe ukuthini? Ngiyabona vela into engenzayo la. Hayibo. Hayi angiyazi mina le. Hayi lo mfana. Hayi angiyazi lento. Gogo, ngisacela ukubuza. Indaba umama nobaba mabekhuluma efonini bethanda ukuxabana. Hawu. Yazi umzukulu. Uyangixaka. Uvela nje ube nemibuzo eqalayo nje kwesinye isikhathi. Ukubuziswa yini kodwa lokho? Ubaba na ungitshela ukuthi endleleni ngimbuza ngezinto zasePawu ukuthi ezinye ingane ziyahamba nobabazo mama zaPawu. Angitshela ukuthi izinto impilo zabanye abantu ayifani. Hawu. Hayi, wena mzukulu kungakukhathazi kakhulu lokho. Uqinisile baba wakho impilo zabantu ayifani. Ngeke uzifanisa nabanye abantu. Yabona nje wena ufuna ukujabulela ukuthi nje uma wakho uyakuthanda nobaba wakho futhi uyakuthanda. Lezi ezinye izinto ezisamdedisa ubaba wakho nami angizazi ukuthi ziyini kodwa nje kuzolunga mntanami. Uzobuya uma wakho sizohlala naye la ekhaya. Uzobuya uma wakho ulunge ngaphi? Wena mzukulu kwesinye isikhathi ube nokungibuza nje izinto ujwayele ukubuza le mibuzo enjengaleyo. Kodwa mina nje engifuna ukuthi ukwazi ukuthi ugogo uyakuthanda mzukulu. Uyakuthanda ugogo. Futhi nje njengoba ubona ezinye izingane zihamba noma bazo ungayinaki yonke leyo nto. Mina nje ngikufuna kuwena ukuthi nje ufocus ezifundweni zakho nje ufunde uphase. Into zabantu abadala nje ungayinaki. Yiyekele kumina konke lokho. Nalomoya nje okhona engingawazi nami ukuthi uqhamuka izinto ezodlula yonke leyo. Uzobuya nje uma wakho azohlala nathi ekhaya. Nawe uzofana nazo zonke izingane, hlala noma wakho nobaba wakho nogogo wakho abazali bakho abakuthandayo mntanami. Kodwa ke mntanami awuye kungibuza imibuzo eminingi awuhambe uyongenzela itiye lapha yana. Hayi wena ayabonga. Hamba mzukulu khona ngizoye ngiphuza itiye. Where ayabonga? Gogo. Awuza ngapha mzukulu. Gogo. Mfana wami. Ngifuna ukuthuma lapha ekhaya mama wakho. Ngifuna ukuthuma lapha kugogo wakho. Phela yiyo ufuna ukuthi ungihambisele yona mntanami lapha ya kugogo wakho lo ozaluma wakho. Phela mntanami mawumbona nje uma wakho naye mawulitholile ithuba lokuthi umbone. Umtshela ukuthi ubaba wakho uyathanda ukuthi akafike akavele ngapha ekhaya. Gogo. Le ncwadi le ingane.
Hayi, indaba zabantu abadala lezi ngathi nje wenza ufike ugogo. Oh, ekhaya. Asukuma ngangaka manje. Hayibo webheki. Suqalane ngingqongqoza manje kana la ekhaya. Awu ma ithina ma hawu. Kodwa sungazokhuluma kanje. Woza phela usumbana. Hayi ukuthi angujwayele ngingqongqoza la ekhaya. Chabo ma hawu ukuhlonipha. Mahlala. Sibingelele ma. Ma ish. Ngiyazi kuseni ngihambe sengiphuthuma ma kodwa ke uyaphila kodwa Ndlovukazi yami. Siyaphila. Wabuke kungenene kodwa izinto zenzeka ngapha nangapha. Ukuthi nje kulezi insuku akukho nje okunamisayo. Mama ngenkulu inhlonipho mama yazi kunezinto mama uhlezi ukhala ngazo. Lezi zinto ukhala ngazo njengendodana yakho ngingedwa kuwena ziyangihlupha ngaphakathi. Azinginikezi ukuthula. Mama uhlezi ukhala ukuthi ufuna umakoti. Ngenkulu inhlonipho nentobeko mama ngizithola nginenjabulo nentokozo ngaphakathi ukuthi ngikwazise ukuthi ke lo makoti uhlezi ungihlupha ngayo ukuthi uyamdinga. Mama uyena lo makoti. Ini? Uyazizwa ukuthi uThenibheki yini lo ngitshela yona? Le ntombazane le ngabe yini le ebengizwe ngendlebeni ukuthi ena abafowethu bayocela isikhaba kubo? Hayi mama nje wasuphosisa umoya manje bazothina abantu abangibonile ngiqhamuka ngihamba nomakoti phela manje uyambona uhloniphisile lo muntu mama yini manje uvuka ngola. Uyivusa le ntombazane? Mama bona manje ngihlumo manje wenze njani manje mama? Umakoti mama uhlezi mama ungitshela ufuna umakoti nangu umakoti sengivana yini manje mama so. Angifuni ukuzwa lutho. Angifuni ukuzwa lutho nje. Uma wengane uyithatha khona le ntombazane. Ma ungenaphi ke manje mama ngabe ngisayikhuluma sayiqeda indaba mama ngathi ngingenaphi lo. Uma mina munye umuntu engimaziyo la ekhaya. Munye uma ka ayabonga. Hayi ukuthi uzohamba ukuthi wonke amantombazane la ungilethela wona la uthi omakoti. Munye umakoti wala ekhaya. Kodwa ma awukangizwa ukuthi ngithini? Awukamazi nanegama lakhe. Ma awukamazi nanokuthi usuka kuphi nendawo wazi. Hayi ke. Ma ngicela unginikeze ithuba. Ngizama ukwenza ukulungile la. Ma uhlezi ungibalisela ukuthi usukhulile iminyaka ihambile. Hayi awukhulume ngilale. Ma uneliswa lona. Umshazi lona awakanzuzi. Kwanzuza khona. Into abenza lesho sihlanganile mama wayithatha inhliziyo yami njengobusho ukuthi yabona ke ma njengobusho nje ukuthi uzwile ngomalume lento ke ma yedwa thingakwazi buka manje ma usungibonisa nomuntu okuhamba ma why kodwa mama usuwenza kanjena manje kho ukubuyisa ngomuntu okuhamba nawe uyazi ukuthi mina la ekhaya nginemakoti la ekhaya engimaziyo. Kodwa mina ngathi ngicabangele la ekhaya ngenze lokho kufuneke ma mina injabulo leya kuphi njengamanje. Ma sesiyaqabala manje ngicela ngihliziyo yami kodwa ngicela ngayo ngihloniphe ma ngicela umnikeze ithuba azazise ukuthi ubani. Lale Ma sami Neliso umama ongizalayo lo umama uKheso uyena Ndlovukazi yami ke le uyena mama sengiselena ngobaba sasishiya njobe bengingachazela ke sisodwa ukuthi ke umalo useshoda njengomuntu ngifuna kube wena uzovusa lekhaya ma into engicela kuwena umakoti uye lozovusa lo muzi lekhaya. umakoti uyi umakoti yabona manje umakoti usephatheke kabi manje umakoti. Ma ngicela ube nokuthula simukele kahle isivakashi sethu lokho engicela ma kuwena. Masibe nokuthula umbukele nangu umakoti mama kanti bengisho injabulo yami izaqala kuwena. Vala nomlonyana wakho wena ntombazana ndeni. Asibona nje abangani thina. Ma kodwa kahle ngolaka ma ube nice ma. Ukuphendula ke kulokho kushoyo. Mina ngazi maka ayabona, ngazi ma wengane yakhe lo. Asikho isidingo sento ishow ma, sisekho isidingo ishow.
Why manje uzokhuluma? Why uzofaka mina ufake lo muntu manje ongasekho impilo yami? Ukwazi wena ukuthi ubheke ukuthatha. Hayi mama ngeke. Umuntu engasekho impilo yami ungena kanjani kule ndaba le? Ungena kanjani? Engasekho enziwa yini? Ngoba ukhona umakoti la ekhaya, umfazi la ekhaya ukhona. Uma ayabona. Buka ke manje wenzeni ma? Buka manje wenzeni? Buka manje uzenzini? Buka ma. Sawa nani? Ayibonga, unjani? Ngicela ungibona ngendle. Ya uno ngifika ngala likhulu kodwa ngokuzayo mase ngibuya ngizobuya ngikhululeka yeso. Yebo. Ngizobuya naye nje nizodlala nababili futhi ngicabanga ukuthi ubaba sizophinda naye ekhaya kube mnandi. Ngicela ukuthi uAnti ufike ungazi ngeke ngakuthelela ngesithubeni ungazi kodwa nje ngokuzayo bese ngiyazi ukuthi uyathanda ukhala nantwethe ngizofika naye. Yebo. Okay. Ya ube right uAnti uma sebuya uzobuya naye. No, bafethu, kunento engisabhizi ngayo ngisayilunga. Niyazi phela manje, sefanele nazi bafethu ukuthi senginengoduso njengamanje. Impilo ayisafani bafethu. Bafethu izobonana. Yazi yahlupha le genge lena. Yabo la bantu bengizona nabo sefanele manje ngibatshene lokuzana weneliso sona zami ukuthi phela mina senginengoduso manje. Hawu. Neliso. Sena sami. Yindaba. Udliwa yini ngabe le ndaba kamama ade yenze ekseni? Nje awukho yini. Uyibonile ukuthi indlela ngithathe ngayo ukuthi kanjani. Ngiphathe kabi nje kakhulu. Engiqala ngokungibona. Mhlawumbe khona into engisengiyenza. Ngiphathe kabi nje kakhulu. Ish. Yazi sena sami anginawo amaningi. Uthi bungazi usumama ngakhona into empilweni yakho. Mhlawumbe ungcono ngifike le nto engiyaziyo ukuthi ngiyazi ukuthi mhlawumbe kunezinto engizoyibekezela ngikhethele mina ukuthi ngingene. Sithelo sami angisibona ngesidingo salokho ngoba mina empilweni yami njengoba ngakuchazela mhla sibonana ukuthi nguwe anginayo umuntu angikhona. Even ingane yami le uyaziyo ayabonga. Ngakuchazela impilo engiphila ukuthi kunzima ngisho nokumkhulisa. Ngihlala ngedwa la endlini. Ngihlala naye umama. Yena umama lo njengoba ngikuchaze behleze ngihlupha umama. Behleze ngihlupha sento sami. Ethi udinga umakoti. Kimi nasenhlizweni nami ngulindele injabulo kuphela. Nami ngimangele njengawe. Kodwa soba lo nto ukuthi phela mhlawumbe ubemkhonzile ngingane. Ngicabanga ukuthi into angamazi ukutshela ngale mpheki. Sena sami yazi bengasiyona indlela le engifuna siqale ngayo uthando lwethu nangendlela umama enza ngakho. Engicela kuwena ngicela ukuthi asingavumeli abantu abangasekho impilo yami nekuthi umama uthanda abantu. Sena sami inhliziyo ayiphakele. Idle ekuthandayo. Mina ngakuthanda ngiqala ukukubona. Ngiyazi sena sami ukuthi sincane kakhulu isikhathi sithandana nawe sazana. Mhlawumbe nokungikhola nokungithemba njengamanje sekunzima ubona uma akekho umuntu uye lo mama wengane kuphela. Ngicela ungethembe sami sami. Senze sekungaphumeleli kodwa nje mangiphefumula umama ngiphathana kodwa ngizokuthi ngilokho uzodinga ukuthi siqhubeke nento yethu kanye into enhle. Amshazi. Njengoba ngisho yazi kumina lesikhashana esincane sithandana ngathi ishumi leminyaka ngikwazi. So kuyami inhliziyo ngifuna wazi ukuthi wakhile awucuphile yeso. Ngicela umama ungavumela ngene phakathi kwethu. Mina ngizobheka umuntu owangibethe ngize ngaye. Angisho ukuthi mhlambe ukukhulunywa mama mhlambe ngizokulalela. Kodwa mina engikulindele umuntu engilindele okuhle kuyena uwena. Sasa ngiyacela ukuthi ube right. Ngiyabuzwa phela. Kodwa awukahle. Bheki. Kusho ukuthi umama nje ngoba kuka nje isimo phakathi kwethu sobabili maseze ukuthi nginengane sizoba kanjani isimo uzokwamukela lokho akuzokwenza isimo sibe wese ingane ingena kuwe cha phela
ingane yami kubalulekile ukuthi umama akwazi ukuthi khona umntwana uzoba njani ngoba ehlulwa ukungamukela kukanjeni. Ingakazi ukuthi mana yabona manje ngathini usuwenza into encane ngezinto enkulu sento sami. Wazi kahle ukuthi mina nami nginengane ngiyeze kushintshe lutho lokho. So ke mina ngicela ungenze into eyodwa yazo. Ngithi okunye kwala ekhaya na yonke into ungakunaki. Ngiyekele kumina ngizodila nomama wento emali uyenze focus ukuthi into bomakoti wala ekhaya into engifuna kwenza njengoba ngakuchazela ukuthi ngifuna uzovusa lo muzi. Sizwana? So kumntwana njengoba sikhulumile ukuthi mangabe buye esikoleni namhlanje ngifuna ukuthi umlanda afike la ekhaya azohlala nobhuti wakhe. Sizohlala lana phela sesivele siza phela umndeni wethu omusha ngithi. Sihlala nabantu kule njani nabantu abonje futhi lapha ufike uyiphosela. Ngiyakwazi ukuthi abantu ngiyakwazi ukuthi kodwa ngiyacela ukuthi ngicela usiphathe. Khona lana? Khona. Imindu nemizwa mama. Ngeke. Sawona kodwa kukunjani kwenu? Ngiyaphila mama sesize sabuya. Kodwa yena ubunge usalinda nje ubheki-ke akuphathise impahla. Suhamba ucela ingane emgwaqweni ukuthi zikuphathise. Angiyona ingane semgwaqweni ingane yami leyo. Ini? Kanti nenkonyane? Hayi cha kushuthi ngilingile. Hayi uzogcwala lo muzi wakhe ngiqinisile. Mama siyaqinisa angiqondile ukuba kuhlaza kodwa ubheki besixoxa nobheki lo. Yes. Yes. Ngiyajabula ukwazi gogo. Gogo ngiyajabula ukwazi kade ngifuna ukwazi. Suka wena ke. Awushoda. Ukuba balengane le. Hawu gogo. Njengoba usubhizi nje unamathelene nengane yami, ingane yami ayisakwazi ngisho ukuphefumula wena. Kodwa angicabangi ukuthi into engamele sikhulume ngayo njengamanje le. Ngoba lokho besikhulumile nobheki, ngiyacela sikhulumile nobheki. Hayi impela kuyanyukela inkosi. Hayi angiyazini le ngehlelayo. Lo muzi wakheso. Hayi. Engathi kuzoba nzima. Hayi, yabona ubheki. Yey. Ubiza mina ngoGranny. uGranny ngisakaza umlungu mina. Awunayo imhlola yami bo. Hayi kuyanyukela inkosi. Ha. Ma, ngisacela ukuthi ngiyaqinisa abantu. Angiqondile ukuthi sinyusele i-BP kanye high angiqondile nje ukuthi kube kanjalo. Engifisa ukwazi ukuthi ngicela ukwazi ukuthi mina la emzini wakho angizile ngokuzokuthi ngikwenza ukuthi ugule okanye ubone ukushintsha isimo. Umntana wakho usazoqhubeka nje ube yigugu ngoba mina bengitshela indlela akukhonze ngayo. Angeke ngize ngikwazi ukushintsha lokho. Ngiyacela ukuthi ngifuna inhlonipho ngicela ukuthi ngisamukelane kahle. Singathathanga ngale ndlela esithathana ngayo. Yey, awangiphenduli wentombazana. Bengeke ngabuza. Ngathi ubaba walengane, uphi? Gogo bengicela abantu lesingayikhulumi njengamanje. Ngiyacela mama, ngicela singayikhulumi njengamanje. Mhlawumbe yinto esingayiqoqi ngale ilanga mhla imoya yethu yehlile ngoba njengamanje ngibona ngathi azizwani masikhuluma. Sizoze sizwane nje ngempela. Bheki naye. Hayi. Ngabuphi? Hayi. Uzongibulala lengane ngiqinisile mina. Hayi. Yo, ayi ma ngeke. Yabo manje la engathi sikwenye indawo ngeke. Uqhame sikwenza kanje. Ngeke. Bonto ezochaza ukuthini? Ngicela uyeke futhi le ndaba yokuthi wena makhuluma nogogo lokuthi uGranny. Angazi uGranny wakhe angazi ngizothi akayifunda indaba yokuthi umbize uGranny. Angifuni ukuthi into enhle ufikela uzongonela izinto. Ngiyacela. Angithi uyabona situation kanjani la? Ngeke manje uGranny lo ayi ngathi uyisagobheka. Hayibo. Ngeke. Wentwenhle. Akuyona indlela umuntu omdala akabizwa nje ngesayiko. Ubani ukufundisa lo nto leyo?
Phela mina ngithina uma esikoleni basifundisa ukuthi isayiko umuntu ethenjwe ugreen. Manje umisi labo thisha bene banifundisa lona bathi nizobiza thina la emakhaya abantu abadala ngalonto oshoyo la. Hayi ungaphindi ngizwe lonto. Angathi uyabona ukuthi sihlele kanjani la. Ngicela ukuthi nje ubekezele isimo sibe right besamukele besijwayele ngoba ngiyathi abanye abantu kunzima ukuthi bamukele abantu abangabajwayele. Ngicela ukuthi ungaphinde nje ukuzokhuluma kanjani. Ma, vele yini esisusele la lesikonto basesisuza la nje sesisobele. Kana manje ingane manje ngifuna ukuba ne-freedom nje ngidlale nezinye ingane. Wentweni, yabo uzongisanganisa manje. Ufuna freedom. Ubani uthenge uzuyithola freedom la. Lento ekhulumayo nje angidingi lento ekhulumayo le. Ukuthi sisuswe indaphana uzobona nangokukhula kwempilo ukubona ukuthi yini ezongsusela. Angikwazi ukuchaza njengamanje ngoba ngizoyi understand into engisusela into esilethela. Angikwazi ukuchaza njengamanje. Understand English, understand yonke la. Wentweni uzongisanganisa. Uyangisanganisa nje ngicela siqhama lesi ungene la kamereni ubone ukuthi wenjani noma uyalala noma uyahlala. Cela ngihambele. Ayabonga ngihambile ubaba usawumhlangabeza uzobuya nayo sayesikoleni. Olusukuma uzongicasa ukuthi asekhaya hamba beke ikhwama. Ngeke ngisanganela. Wesiphunduka ubona ulele. Bek, avuka. Vuka. Ma kodwa yini umvusa azi ngizalele kanje ngathi ngingene ebusuku. Isikhathi sokulala wena. Ma kodwa awuboni ukuthi le ntombazana ayithanda. Idlala ngawe le ntombazana. yini intombazana? Ifuna nje ukuthi uyikhulisele le ngane yakhe ifike nayo. Ukhuluma ngoNeliso? Ngisho yena. uNeliso njani? Manaka ngikuzwa mawuthini uNeliso? Thandi udlala ngawe. Ufuna nje umkhulisele le ngane yakhe. Yiphi hayi mawukwazi ukukhuluma nje ngoNeliso. uNeliso wema ngichazela. uNeliso ungubanye abantu besifazane yazi wathi mangimbona kwabuya isithombe sakho ma ukuthi buka nje semuve enisiduma nje. Uyasetshenziswa wena ubona. Cha mangilalele imini engithe uNeliso akezela noma sengivelile angiyazi angaqeda ukukhokha ma. Ngiyayiphandela umsebenzi wami engisebenzayo. Ngiyabhalisile ntombazana wena. Yabona usuqalile. Kodwa kwaba yini? Hayi ma kwaba yini? Uyoshuthi ngasho. Kwaba yini umuntu mangabe ethanda umuntu wathi udlisiwe njalo umethanda umuntu udlisiwe? Akho umuntu othanda wena ayithanda intombazana yakutshela. Yabona ma ngicela ukuthi ungizwe kahle uNeliso indoda zakhe ikhulile ngaka beyikhulise yedwa. Impela phezulu. Okay uyakwazi ukukhuluma ngayo. Ma ngicela ukuthi please ngicela usize umoya wami. Ngicela ukuthi uyiyeke lento yakho. uNeliso ngasami independent woman la uyakwazi ukuyimela. Ngiyakuthiphisa la. Njengengane yakho. Engiyithandayo. Ngiyeke nje udlale intombazana. Akumithi inyanga ezo9 zonke mina. Ngithwele ula eswini sami. Manje ukuthi ngizokuyeka nje ungakuthiphisa udlale intombazana efuna ukusebenzisa. Uyakuyuza le ntombazana. Bantu abami right kodwa. Nibukelana la noma wena. Hey, ningagangi njengalamakati yalo. Nezwe. Angifunela ukuthi ezofa la. Niyamazi kugogo wena ngithi. Niyamazi. Ningabula lutho. Hey. Sando sami. Yazi. Awazi ngijabule kanjani yazi. Ilento yokuthi yazi lesi sithombe lesi engazakhela sona mdlana ngqala ukunibona ePaki. Sengisibona phambi kwami manje. Ayibo. Usho ukuthi nje wena ngesikhathi lapha ePaki usuzikhalela nje izithombe mfaniswane. Bawu wethu mangahlala kanjani ngazakhela uyabona nje. Uyayibona lento ethu ukuthi busisekile. Buka nje nengane zethu izona kanjani ngazi kade zasana. Inqondo yakho yakithi. Kodwa-ke ukuthi amaphupha ayaphezulu ngempela ney'fiso ngoba nakho sekuzandleni. Akukho ngingafezeki isithando sami. Ngiyabona nje into esishodayo sekushoda into yokuthi sizakhele nje. Phela hawu. Owethu sobabili ozobe wesithathu nje ahlale lapha kwe-coffee table. Ilokho nje kushodayo.
Abanele labo babili. Kungani ngisho ukuthi sekushoda nje ngizama sitholo yedwa nje ngosana yazi ngiba ngichazela ukuthi yabona yabona usizi lami njengoba ngihlela ngiyajabula mase kanje ngibona umuzi kababa uphithizela ukuthi siyabonga ukusamulela ukuzithenga ngekhaya lakho ngoba phela umuzi akubona into okwenza noma kodwa siyabonga ukuthi usithembe ukuthi singakwazi mhlawumbe ukuthi sizothola ekhaya lakho. Njalo khululekani. Hey. Yey nina sengikhipha amehlo kangaka. Kusiyafika ngaze ngajabula. Uyabona bajabulelana. Hayi Ntombi. Ayikhona. Inkosi impela la ikhasi kwaphenduka imall uqobo lwayo. Umuntu akasawazi ngisho ukudlula nje ayithathele into zakhe. Kodwa yini oyibekile ngapho ngoba khona ukuthi TV ingane ibukela iTV kodwa awube nice nje hayi yazi lenkulumo yakhe ibheke kuphi kahle uyabona sihleli kahle ngabe siyahlala njengomndeni sijabule ikuphi inkinga ibheke etheleni ngamemukela mina uma ayabonga ngahlala naye la ekhaya ngamamukela hayi uthi ngizohamba ngimukela bonke onombiliyane lapha hayi ngithanda indlela yokukhuluma ba manje nombiliyane manje kwasempela uyaphi manje mani kuyizini uyabona-ke manje wenzeni fanele sengithini kwenahla usungizwe kahle ngathini kwena ukuhlukumeza nangu lokhu uzanineliswa umuntu ohlukumezekayo la yimi uhlukumeza kanje uhlezi ungihlupha ukuthi ufuna umakoti yini manje into yenzayo ukuthi ngizomukela la ngimukele lo uyayithanda into yenza nje manje kufanele ngikuphakamiseliswe uyayithanda into yenzakala ubuvela ukulungisela ngoshukela no-BP ngikuze uyayithanda yini lento yenzayo manje buka ingane yiphi example oyiset up kwengane wena omdala sibukela kwena la ekhaya kodwa manje uzokwenza kanje yini ndaba njalo uzolothe ungibhida indaba wanothanda kufanele uyicabange le nto bhekisi before ulandele le ntombazane uyilandile kufanele uyicabange leyo nto yini ndaba njalo uma ngabe mina ngempilo yami zama umuva onjalo zilokhu ngifida indaba wanothanda ngangitshela ngathi indaba wami ayabo waba nalo ithuba wahluleka yini ndaba ungafuna ukuzelana eside ayawazi ngoba nalo nothando waletha uwena ekhaya nangu ngiyamletha njengamanje ikuphi inkinga njengamanje ngithanda lo njengamanje ufuna ungiguqula ngiyahlonipha ngayo ungihlonipha kodwa manje into enzayo ngiyithanda buka manje ingane isokole manje lo muntu ngimsusele uzokwakha lo muzo la ekhaya kodwa unophizo umenze engazona ezizathi akusikhona ekhaya la yini ndaba wenza kanje unothando ayikho ngifuna ufake la emakhaya unothando mina noma kuthiwa uyathanda awuthandi unothando mina ayikho into engizophinde ngibe nayo na kanti-ke bheki kufuneka kungene lokho lapho ukuthi ayikho intombazane engiyophinde ngiyamukele mina ngaphandle ayabonga la ekhaya uyena engimaziyo mina kodwa kuwumfazi wala ekhaya kusho ukuthi kuyacaca yabona kusho ukuthi kuyacaca ngizokutshela kube kanye yabona ngizokutshela wena ngenkulu inhlonipho yabona ukuthi uyahluleka ukuhlonipha iy'nqumo zami engiyithatha nomdala ngingaka ukuthi uyahluleka iyodwa into engizoyenza ngizothatha iy'khwama zami la nazi nengane yami usaleke la emzini wakho ngoba shuthi nawe efuna injabulo yami ngeke ngeke ngikwazi ukuyimela le nto intombazane engiyazi ngize ngilahlekile ngihlala suphuza ukungasintomasa ayabonga into enhle wazanga laba bazukulu bakagogo abathandayo ilanga libakele bazukulu gogo senenzele nansi phela ijuice enhle ibami manje ke into enhle i-orange besiphelele ngasengenzela nayo igrape nansi ke ayabonga Siyabonga. angisebahle yanithanda ugogo yazi hawu webazukulu senza vele nihambe nje kanjalo ugogo engasani nihaganga njalo abuze nje ugogo kancane wozani hawu Nkosi yami iyanithanda ugogo yazi
Manje yena uphuza ujuice ayibalele nelanga. Hayi. Yo, hayi ngathi umuntu usazoguliphala la, umuntu usezinto ezimnandi kanje. Usazoba isidudla. Hayi nomani wawade bekade besithengela izinto ezimnandi. Hayi usazoguliphala. Uma yazi bengabonanga ukuthi ugogo lami uthelele ilo ujuice egrapes. Ayingeke mina inkinga allergic ngiphuza ngibuze asihlele mina yonke izinto yagesi. Yo, uzwaneni uqhuma namathambo yini kodwa? Bantu bami. Awu mama. Phila alright kodwa mama. Ngiyalright. Ngenzani? Sengiyalibona iphutha lami manje. Hayi bo mama. Wasukhulumisa komuntu efa manje kwenze njani? Liphi iphutha mama? Hayi akho nje ade ngicabanga. Njengoba ubulokhu ngikhuza nje ngale ndaba yami. Indlela engiphatha ngayo umakoti. Yebo mama ngilalela. Ngiyabona ukuthi ngithathe amawala. Ngiyaxolisa abantu abangakhulu. Ngiyaxolisa. Benziwe inhliziyo nje. Yokuthi-ke ngasuke ngabeka kakhulu inhliziyo kumawala engane. Uma ayabo. Kodwa-ke nje ngizocela ningixolisa kakhulukazi umakoti. Indlela esengiphathe ngayo. Hayi sengiyalibona iphutha lami ngiyaxolisa kakhulu bantu abanye. Kusukela namhlanje umakoti ngizokuthatha isokwengane yami. Ngiyaxolisa. Mani mntana ngozala kwenze njani manje? Usho abantu uzugijima kanje yini manje? Kwenze njani? He? Twente kwenze njani? Kwenze njani? Khuluma phela Twente kwenze njani ukuthi wayingane yakho? He? Unani ayabonga? Unani ayabonga? He? Unamageke kwenze njani phela? Unani ayabonga? Hayibo ingane ngihlala. Yini ndaba manje? Wayabo ngiyadlidliza lapha emnyango. He? Wayabo ngiyadlidliza lapha emnyango. Hayibo. Hayi. Ingane ngene hayibo kusam. Hayibo kwenze njani? Hayibo kwenzakala. Hey. Kwenzakaleni? Twente kwenzakaleni? Ephumela ijuice sinogogo. Ini Ayabonga. kwenzakaleni? Hey. Yimi nani? Ayabonga. Hayibo kwenzakalani?